Lezi izindaba ze-1KZNTV fundela usamukeliso kaNqulunga angikubingelele imbukeli asikubhekele ihamba phambili kwesonto namhlanje. Kukhunjulwe intsha yango-1976 ele-IFP limamukele we-NFP KWANONGOMA kanti ke basibambele abasesobantu eMgungundlovu. Bebecoleke izinkalo zesifundazwe KwaZulu-Natal abaholi bamaqembu ezepolitiki ukuzobungaza kosuku lwabantu abasha. Umholi we-EFF uJulius Malema naye-ke ungomunye abaholi abahambeleke izindawo ezahlukene kulesi sifundazwe. Ngesikhathi umholi waleli qembu ethula inkulumo yakhe njengoba leli qembu belikade ligubha usuku lwabantu abasha nabafundi bezikhungo ezahlukene esifundazweni KwaZulu-Natal, uMalema uthi uhulumeni kuzomele akhiphe isibonelelo lokuyisona esobhekana nabantu abasha asebaneziqu kodwa bengasebenzi ngoba baningi abahlele emakhaya ngenxa yokusola amathuba emisebenzi. Comrades, they are already giving people money. They give people 350. They say when you are unemployed, you must get 350. No problem. We agree that we must get 350, but we must be paid according to our qualifications. If we call matric 350, matric 1,000, like that. We need to pay people according to their qualification. That is the only way we are going to defeat illiteracy. That is the only way we are going to fight poverty. That is the only way we are going to fight inequality in South Africa. Let the youth be rewarded for going to school. Eqhubeka nenkulumo yakhe uthi ANC Youth League kuzomela yazi ukuthi ayisophinde ikwazi ukumela abantu abasha ngoba yahluleka ngaphambilini kumanje izikho izinto ezenzayo ekhombisa ukulwisana nezinkinga ezikhona abantu abasha. Uthi njengamanje iFF Student Command iyona sikhona ukulwela izinkinga zabantu abasha nasesigubeni semfundo ephakeme. Comrades, there is too much corruption in Tibet's colleges. People are stealing money. There are no systems in Tibet colleges to hold management accountable, to hold the councils accountable, and therefore the student command must lead a charge to fight corruption in Tibet colleges and to formalize the education at Tibet colleges. Not everybody must go to the university. Some of us must go to Tibet colleges because that skill, we need it. The Tibet colleges play a very important component in the economy of South Africa. Kuzokhuleka ukuthi uMalema wake waba umholi we-ANC Youth League kodwa waxoshwa. Uthi ukuxoshwa kwakhe akumlingazanga nhlobo kodwa kuzomele kubongo loyo ngumengameli wezwe uMnumzane uJacob Zuma ngokuxoshwa kwakhe ngoba kwamvulela ithuba lokuthi akwazi ukusungula i-EFF okuyiyona esikhona ukulwela zonke izinselelo ezibukethe izwe lakuleli. I cannot have a permanent enemy with a black African leader. Let me tell you, Zuma did worse to me. Kicked me when I was down. Took everything from me. Do I have to be bitter about it? No. It's politics. There are no accidents in politics. Everything happened for a reason. We want to thank Zuma for kicking Malema and taking Malema out of the ANC. That's why today we have the EFF. What former EFF was Zuma? You don't know he was forming it. There is no, you don't have to be negative all the time. In every bad situation, there could be good thing out of that bad situation. Why must I be bitter and angry with Zuma and chase Zuma to the grave? I have punished Zuma. It's enough. You know, when you want to punish a president, make sure that president does not finish his term of office. No,
eqhubeka inkulumo yakhe uphinde wagxeka kakhulu namalungu ANC ePhalamende ngodaba oluthinta umnumzane uSiril Ramaphosa ongumengameli wezwe mayelana nezinsolo zemali eyamadola atholakala ngaphansi kwamantrasi efamily lakhe iPhalaphala. Uthi lokho kukhombisa ukuthi iANC ifukamela inkohlakalo okuyiyona le afuna ukulwisana nayo njengoba akwazi ukugudluza umongameli uJacob Zuma manje uthi umsebenzi okuhlalele la phezulu kwawo ukuthi kuphume umongameli uSiril Ramaphosa njengoba kumanje kunaye bemthatha njengomuntu onenkohlakalo. Assignment. You said to me, I must go remove that big nose from the whole system. Send your share no big nose everywhere. I saw that ugly nose my share, man. I'm telling you. So I'm telling you, someone telling you, Esma, I should look police. Iqembu iFF eThekwini isebenzisana neANC njengoba kuyiyona ephethe umkhandlu uphonsela inselelo ubuholi beEFF eThekwini njengoba unobhala wayo uThemba Mvubu engusihlalo wekomiti lozohlaliswa kwabantu uthi kuzomela kuphele inyanga kaJuly esekwazile ukubachazela ukuthi mangaka amathuba emisebenzi asedalekile njengoba bekholwa ukuthi omasipala njengoba nabo bekhona ukusebenzisana neqembu elibusayo kumele bekhona ushintsho nyakazayo ikakhulukazi nasedalekeni kwamathuba emisebenzi. uJebo Sibisi ise-Alpine Stadium eThekwini. Khona manje lo-ke lo ongumholi weqembu le-EFF uJulius Malema uhambeleke eNtokozweni Village ezingolweni ogwiniseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal nokuyikhaya-ke labantu abadala lapho-ke fike wanikela khona ngesolar panel esebenzisa-ke ilanga njengoba-ke lakuleli lisabhekene nenkinga yokucinywa kukagesi ngenhloso yokubonga phecelezi i-load shedding. Akugcini-ke lapho uphinde kwanikela ngesamba semali esingu-100,000 wamarandi kanye-ke nezingubo zokulala nezamakhaza. Lokhu-ke bekuyingxenye yombungazo waleli qembu okubukaza-ke iminyaka eli-10 lasungulwa. Iqembu le-IFP kwisifunda iZululand selikwamukeleke ngezimhlophe ukuqokwa kwephini lemeya kumasipala waKanongoma umshangane ndabandaba omele i-NFP kulomkhandlu. Kuzokhumbuleka ukuthi ngoNhlolanja kuwo lonyaka kwaba nombango wokuphatha-ke kwalo masipala owabeke uphakathi we-NFP kanye ne-IFP lapho kwagcina kubekwa khona undabandaba njengemeya yalomkhandlu nowabeke esehla ngemuva kwezinsuku nje ezimbalwa kulesi sikhundla. Imeya kamasipala iZululand uThulasizwe Buthelezi uthi-ke lokhu kuhlangana kwe-IFP ne-NFP kuwuphawu lokuqala kwezinzo kulo masipala ngemuva kwezihibe ezigeza bakhona phambilini. Ngemuva kwezinxushunxushu ezigeza khona kumasipala kwaNongoma lapho bekubangwa khona ukuphathwa kwalo masipala seqale ubudlelwano obusha phakathi kwalabo ababeyizimbangi okuyi-NFP kanye ne-IFP. Lokhu ekugqame ngenkathi kuqokwa umshangane ndabandaba njengephini lemeya yalo masipala. Ilungu lesigungu esiphezulu le-IFP eZululand uThulasizwe Buthelezi uthi-ke lokhu kuyisiqalo sozinzo kulo masipala. Sithanda ukuhalalisela umasipala wakwaNongoma. Sibonile emkhandlwini uzinzo ngokukhetha kwa-deputy mayor omusha umfowethu undabandaba oqhamuka eqenjini le-NFP ozokweseka i-IFP okuyilo iqembu eliphethe umkhandlu. Lokho sikubona njengegxathu elisemqoka ekwakheni uzinzo lapha kwaNongoma. Njoba-ke sibuka nakwezinye indawo iqembu le-NFP selikubeke ngokusobala ukuthi ukuze kuqhubeke intuthuko kubantu kungcono beseke iqembu le-IFP ngoba yilona elinombono obanzi nojulileyo ekuthuthukiseni abantu. Ngakho-ke kuyasithokozisa kakhulu kusinika ithemba ukuthi intuthuko lapha kwaNongoma isizoshesha kakhulu. uShenge uqhuba ngokuthi unenkolelo yokuthi lolu bumbano abaluqalile luzokwenzeka nawabanye omasipala ukuze kuhanjiswe kalula izidingo zomphakathi. Ukuze intuthuko yephambili, ukuze kube ne-good governance, kuze kube nozinzo komasipala, kudinga ukuthi iqembu le-IFP lesekwe. Ngakho-ke lokhu esibona kwenzeka kubafowethu be-NFP bezokweseka iqembu le-IFP lapha kwaNongoma kuyinto enhle esibonayo ukuthi izoqhubeka nakwabanye omasipala. UNonala Ndlovu okhulumela umnyango wokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe
uthi-ke ukunqoba kwalomnyango ecaleni elabelivulwe yi-IFP enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ngolwesine kusho ukuthi izinto sezizohamba ngendlela efanele kulo masipala kwaNongoma njengomyalelo womnyango waphambilini. Ukusuka manje okulandelayo ukuthi yonke into fanele ibuyele ngohlelo njengoba kulawula umthetho. Njengoba kukhona ababekhethiwe ngesikhathi ungqongqoshe ngenelelile wahlalisa umhlangano. Lokho ke sekufanele ukuthi kuqhubeke, kufanele baqale umsebenzi wabo basebenze ukuya phambili. Siyathemba ukuthi umasipala usuzobuyela usebenze ngendlela efanele ngoba akukho okunye okwenziwa khokho ngaphandle kokuthi wenze isiqiniseko sokuthi omasipala basebenza ngokulawula komthetho and ungqongqoshe noma NEC uma ingenelela usuke engenelela elandela igaba ezithile zomthetho. Lokho ke kukhonjiswe ukuthi isinqumo senkantolo simvune ungqongqoshe kanye nomnyango kulolu daba la KwaNongoma. Ezindabeni za1KZNTV kube kumqondisi Miyeni KwaNongoma. Asike sisishelele edolo sobuyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukela indaba ze1KZNTV nazi ke sithi zona ehamba phambili. Kukhunjulwe intsha yango-1976 ele-IFP limamukele we-NFP KwaNongoma kanti ke basibambele abasesobantu eMgungundlovu. Izibambeleke mathupha intsha yasesobantu njengoba ke izwe lakuleli selihaqwe izingqinamba ezahlukene okubalwa ke izidakameza okuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanye nokwanda ke kuphuzo oludakayo. Laba ke bayingxenye yabantu abasha bakhula ke ngesikhathi sobandlululo kanti ke bathi angeke bahlale basonge izandla ngoba ke amathuba engekho. Basungule ke izinhlelo ezizolekelela intsha yamanje ukuthi ke ilwe nalesihlava iphinde ke ifundiseke ngomlando welokishi abaqhamuka kulona njengoba ke lingamanye amadala futhi ke anomlando omkhulu kwezomzabalazo. Njengoba elakuleli libungaza iqhaza lentsha yangonyaka ka1976 lapho abantu abasha bangenele emgaqweni belwela amalungelo abo emfundo. Siziko le1KZNTV sikhulume nentsha endala yaselokishini lasesobantu eMgungundlovu. Isobantu inomlando sisi. Ngo-1959 isobantu Anthony Pendendala Xaba bashisa ikole la ngoba bengafuni ibantu education. Isikhathi uhulumeni efaka ibantu education babengayifuni. Bashisa ikole baboshwa bagwetshwa iminyaka 15 years eRobben Island. uNtshangase uthe uyingxenye yalabo abahlela umbhikisho owawuphikisa ukunyuswa kwemali yokuhlala kuhulumeni wakudala. Sayenza in the evening march because we said we want to convey the message also to our parents who were against the rent increases because these houses were leaking and there were many things that they were not right to commit. And then that youth is asking in our sport facility. And the tennis court, the ground was not up to standard. The soccer pitch was not up to standard. So we said, no rent increase until all these things are addressed. Our sport facilities. We rounded all the Sobantu, street by street. By the time we reached Women, coming here to this office, and then we were shot at. Without any warning, 3 people were shot. Graham Hadebe succumbed to his injuries on the spot. Uchablan Kosi, Umhlengi Duma, labo bobabili baba injured, they were taken to hospital. Abazange baphele amandla yize kwangelula. The following night, everyone took to the street. And there was that chaos. Police shoot us with rubber bullets, using live ammunition. And from there on, there was no turning back. And on the day of the burial of
Graham Hadebe. Police tried to stop us the previous day when it was on the Friday and then the funeral on Saturday. They put a restriction that only the family were allowed to go to a mountain rise. Fortunately, we had a big support. There were buses coming from Lamodville, KwaMashu, all over Natal. And then the crowd was so huge that the police couldn't control. We marched carrying the coffin of Graham Hadebe to Mountain Rise. At Mountain Rise, we couldn't bury Graham because police shot us with a rubber bullet and used tear gas to disperse this funeral. uNtshangase uthi akubanga khona uzinzo emphakathini. And then we carry on with the struggle. Ngoba khona izinto eziningi ezenzeka. We burned down uGandaganda la, the truck. We burned down this office. Yes, insuku zihamba. And then we looking at the situation at the time. They didn't want to go to work and look for work. And then we said the reason of that was a beer hall. So we decided to burn down that beer hall. On the day that the councillors, they told us that they were going to Pretoria, and then on that day they came back from Pretoria to make a report about Bambayan. And then they told the community that that won't happen. They won't decrease the rent, the transport board. That meeting was in this hall, next door from this building. And we switched off the lights, and then everything, it was chaotic. And then our parents, they ran out of the hall, and all. It's funny today because they could be injured at that time. Obhale umlando ngelokishi laseSobantu uthi baningi abaholi abakhiqizwe ile ndawo. iSobantu inomlando okhethekile ngoba nje masikhuluma ngokukhululwa kwabantu abamnyama eNingizimu Afrika. Amaqhawe amaningi afaka isandla ekutheni ukukhulula abantu eNingizimu Afrika. Abantu bala iSobantu sikhuluma ngobaba uMfenendala xa basikhuluma ngobaba uTruman Magubane. Sikhuluma ngabaningi impela noma China Xulu. Abazabalaza bayibamba ngeimpondo inyathi ukuthi sikhululeke. Umngadi uthi intsha yamanje ayifani neyakudala. Ngale minyaka mangikhumbula kahle ngama-60s akufane khathi zamanje. Ngale minyaka inhlonipho yayisekhona kakhulukazi kubantu abasha. Utshwala kade babakhona. Indlela okuphuzwa ngayo manje buyabhubhudlwa. Intsha ngalesa sikhathi kwakuba nje mhlawumbe uthola ukuthi bayaphuza ngoba ukhisimusi futhi abafana. Amantombazane kuyilawo nje futhi aziwa embalwa. Incwadi ayibhalile uthi izofundisa kabanzi ngomlando. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi abantu bangazazi imvelaphi yabo. Ayikho into ebuhlungu ukuthi abantu bangazi ukuthi njengoba bephila manje obani abake baphila baba negalelo kuloko abayikho namhlanje. Ukuthi encwadini engiyibhalile yomlando seSobantu kuvele abantu abanamagalelo emzabalazweni, kuvele abantu ababe namagalelo kwezobuciko, kuvele abantu ababe namagalelo emidlalweni webhola. Isidakamizwa zinomthelela omubi kwintsha. Esikhathini samanje izinto besizenza ngaphandle kwama-drugs, ngaphandle kwezinto ezistimulator ukuthi ukwazi ukuba nekhono lalonto besizenza nje. Kungekho lokho okwenzeka njengamanje ukuthi izinto zenzeka ngeidakamizwa nangayo yonke into edinga ukustimulator whatever talent, even nasemabholeni ukuthi uede ukuze ube ileyonto leyo ufuna uba yona besizimele nje with the Holy Spirit supported us. Laba bahlanganise umdlalo weshashalazi okhuluma nabantu abasha. Bezama uconveya imessage ukuthi asimusa ukuhlukumeza abantu besifazane nangamaculo ekade siwacula analeyo meaning isikhathi esiningi ukuthi
please let us look after our kids, let us look after our families. Kungabi bikho lezi zinto lezi ezenzekayo ezenziwa amadoda mayifika azoba yimbodle emzini yawo. Eqhubeka uNtshangase uthe bavala ukusebenza kwamabhasi baphinde bawashisa. So it didn't stop there. After that riots about rent boycott, and then we started a bus boycott the following year. And then we said as a kitchen, they were also increasing the buses, the fares, municipality. And then we said, the bus here taxi. Yeah, it's mesibuya, yeah, ibuisivuto. Until bawa withdraw wonke amabhasi. Naseyidina kombali kwenzeka lokho. And then kwasekuqala ke kunhlojiseka kwamatekisi la eMgunguzo. Kuningi engakusho ngalo umsabalazo esasikona. uShezi uthe intsha yamanje ayiqondi ukubaluleka kosuku lwa June 16. Intsha ka June 16 ihlukile kunalentsha because they knew what they fought for. Manje kulentsha yamanje ayazi ukuthi kwenzakalani ngoba benzelwa, they were fought for. That's why ukuthi nebathatha izinto ngalendlela. uJune 16 kubona nje umdlalo kanti kuthina sifikelwa inyembezi because besikhona sabona ukuthi kwenzekani. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisesobantu eMgungundlovu. Kuhlukene ke imbono kubafundi bekolisha eliqeqesha amakhono eMgungundlovu TVET egatsheni leSemsinga kenkathi kubezwakalisa uvo lwabo mayelana nombhikisho abafundi bango1976 ababelisana ke nemfundo kahulumeni wencindezelo. Abanye ke balabafundi bazibona bengakakhululeki njengoba kusekhona ke ungalingani phakathi kwezikole ezisemakhaya nezisemadolobheni, kanti ke abanye baveza ukuthi ke lo mbhikisho wango1976 uyabagqugquzela kuba ke bazimisele njengoba ke kwalahleka impilo yentsha eningi. Ifight nge-16 June yasiza kakhulu thina njengabafundi, yakwazi ukusinikeza imfundo yamahhala, yaphinda futhi yasinikeza ukuthi sikwazi ukufunda ngolimi la ezweni langakithi singafundi ngolimi lwangaphandle. Ukulwa lokho nge-16 June kwasisiza kakhulu ngoba kuyimanje siyafunda. Esikhathini samanje asathola umsebenzi ngaphandle kwesitifiketi sa matric ne-experience onayo eceleni ngoba nasilana sizama ukufunda, sizama ukwakha ikusasa lethu eliqhakazile ngenxa yemfundo la abasilwela ngayo. Mina ngokwami ngithi imatch lenzeka ngomhla 16 ngibona ukuthi yasisiza kakhulu because thina njengabafundi sinikezwe ithuba lokuthi sikwazi ukufunda sa-achieve ama-goals ethu. Kusinikeza ne-passion ukuthi sikwazi ukuqhubeka nesikole because kwalahleka impilo zabantu eziningi kakhulu kulola thina ukuthi sikwazi nathi ukufunda. Kube khona izinto esizenzayo besingakwazi ukuzenza. Yasiza kakhulu ekuthenini sifunde. Yebo noma yasiza kumanje sifundile, abantu abaningi bafundile, banamajazi, baneziqu zabo, kodwa imithuba yemisebenzi ayikho. Kufana nokuthi nje basilwela ubala nje labantu abasilwela ngoba kusekhona nokungalingani ekoleni mangiqhathanisa izikole zasemakhaya nasemadolobheni. Amadolobheni izikole zakhona bane access na internet, thina la emakhaya asinayo access internet noma sinayo kodwa hlushana ama network yonke lezo zinto ekanjalo. Yebo yona into 16 June yasiza kodwa abanye bethu abasizakalanga ngoba kuyimanje nesifasa uthulisa strugglisha emqashweni asazi sokwenze njani. Kuyimanje sininkinga noma stand bafuna ukusixoxa sasokukha ngani abazali imali abayitholi kahle nje. June 16 yo awusuku olukhulu lo. Siwazi abantu abancane even though sasingekho belwa la abalo. But most of the people abayilwela na some of those things today and isebenzi because most of the esikoleni what's the objective ukuthi sesikoleni ukuthi sifunde sikwazi ukuthola ibhani kodwa manje into zoyifunda uzothola ngayo isipani mose usiyafika ukuthi uyotshela ngomlungu okudala ayishonela yabo like they always take us back abafuna ukusinika lento esiyidingayo manje yabo kahle lento esimele sifunde manje indlela yokwakha imali bamonge usinika indlela yaphambili sinika nje mentality ukuthi sihlalela sikhona hayi ngeke kahle bayaclash nalabantu abenento abasilwelayo yona lesasikhathi. No awusizanga mina nje njoba ngikuyouth lolu suku lo ngomhla 16 June indlela abantu abenza ngayo ngabe sekufike lona mina ngabe ngithi abenze kanjalo because kunama challenges esidibana nayo esikoleni okuyimashqala thina sinusela mangizokwenzela nje isibonelo kule institution engikuyona isikole engikuso
umphathi waso akusiwo umuntu owumZulu. If sinama grievances athile akawa-attend awethu ikakhulukazi kulama campuses asendaweni zasemakhaya, but lama asemadolobheni uyaba-attenda ngendlela e-right. Asiphinde sithishelele etolo futhi sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele mbukelo sabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithe izona ehamba phambili. Kukhunjulwe intsha yango-1976 ele-IFP limamukele we-NFP KWANONGOMA kanti-ke basibambele abasesobantu eMgungundlovu. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.41 emaqhathaniswa nedola laseMelika libu-23.28 maqhathaniswa nopound waseBrithani libu-19.90 emaqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide lona $1,932.30 ounce, wolo ngahliziwe wona $73.20 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umdlalo wasemumva ubedlala kwi-Kaizer Chiefs nosesayinwe yiqembu laphesheya kwezilwandle iRomania uSiyabonga Ngezana uthi-ke unethemba lokuthi uzokwenza kahle kwiqembu lakhe elisha. Lo mdlali-ke usayinde neqembu Football Club FCSB uthi-ke ukudlalela kwakhe iqembu elikhulu elinjenge-Chiefs kumqinise ukhakhayi kwamenza-ke wavutha wakulungela ukudlala noma yiliphi iqembu emhlabeni. Ungezana-ke kwi-Chiefs udlale-ke imidlalo elikhulu eli-123 washaya-ke amagoli ayisithupha welekelela-ke kwelilodwa kusukela-ke aqala ukudlala kunyaka ngesizini ka-2017-2018. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeleke ziyaguqa bese kuphathelwe zona osukwini namhlanje. Mina nawe ke sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.